manje awusho ungenwe yikhehla noma yisalukazi ikhehla la kaNtsele shuthi abantu mabethi beze kuwe umuntu ufuneke esuke mangabe nje ngiyisukela mhlambe eMnambithi ufuneke ngithi ngisuke ngibheke ephike mase kagqikazi ke useyobeke eseyothola ama direction kuwena ukufona sigcina ngobani ukufona efonini yakho ebusuku ngafika nebusuku khona ngo12 ngafika ngo12 mangabe ngizohlonza ukuthi isimo siyaphoqa bayafika ukuthi manje inkinga kwesinye isikhathi bayafika abanye abantu uthola umuntu uyafika ebusuku kanti akafikile ngokuthi uzohlola sevele ngenjongo zakhe ke ebheke eceleni mhlambe njengani uma ingenzeka uthola umuntu uthi uzohlola wena utshela ukuthi uzohlola kanti usethunyiwe uthi hayi akaqedwe nawe ezokudubula mhlambe bayakwazi umuntu engene esigodlweni sakhe ephosa imithi mhlambe nayo mase ushayeka phansi mhlambe uphupha isigodlo sakhe asiqinile kanti siqinile isigodlo but imithi ayimbi kandawo ayimbi kandawo kodwa nje uthakuza abantu abangakanani ngoba phela ubukeka usemncane nje isikole sona usifundile ngisifundile ngisiqedile nginama results nje manje kade ufunda ugrade ba ngifunda grade 12 eTabasonto hayibo kanjani uthwase kanjani futhi musukudlala ngathi Umakhosi ngithi wena uthwasa unyaka kodwa uke wahlala unyaka kodwa ungafundi kanti kwenzeke kanjani ngifunda grade 11 ngiqala ukuyothwasa yebo ngo-term 3 ngaqhubeka nesikole ngathwasa uhlala usuke ekhaya kini esikoleni uphinde usuke esikoleni uye la uthwasa khona yebo ngithwasa khona ngesikoleni so kwami esikoleni ngiyena ngiqhubeka bungasayi ekhaya kini no ekhaya nje bekuvumelekile ukuthi bezokubona abantu bevumelekile ukuthi abasekhaya bezongibona nabangani engibajwayele manje umuntu mangabe wakini ezokubona kuze kuqinisekise ngempela ukuthi ngampela lento yokuhlola ikhona noma khona into oyibonayo kwenziwa kanjani so maye kuvakashele nje umuntu ukuze ebone phela ngoba khona ukuthi umuntu uyathwasa kanti kudlalwa ngabantu ukuze siqiniseke ukuthi umuntu uqinisekwa ngani ke maye ezokubona ukuthi cha ngempela uyathwasa okay abantu mabefika bezokubona umuntu uma afike na something azifihla ifihlo ifihlo yebo ayifihle then wena ke uzomela ukuthi uyibhule leyo nto ngayishiyani ngaphandle mangabe ngingena ngoba phela kunindlu ungena uzobonelwa kuyona ungayishiya ngaphandle kwawena ungafiki ungashongo ukuthi uyifihle kwamina kuthiwa ubhule ubhule mina uqobo ngithi mangithiwa ngizile uma usuyasho ukuthi mina ivisit yebo ukuthi usibanibani uqobo kanje kanje owakho wasekhaya umngane kanjalo yini abantu abathanda ukukufihla ebebethanda ukukufihlela yona nkathi usesesigodlweni imali manje leyo mali mawuyitholile uyabe sibuyela kumnikazi no ikube isisho napha ibuye iza kimi kube yakho ngisebenzise noma ngifuna ukuthenga izinto ezibalekile ezishotayo ehambelana nalidlozi awuyithengelini mhlawumbe mawufuna uyithengela ama snacks noma amagwinya isikhathi ama snacks isesingekho usuku usutshontsha nje masumele ukuthi cha ngithengela ama snacks phela kuyavuka ukuthi uyingane usayidlela ama snacks nama chips so manje Umakhosi uyaphuza notshwala uyimpozi kodwa phela ngakhethela uhlobo lotshwala ukhethelwa into engeneli yebo ukuthi mina ngiphuze uhlobo lotshwala kuyimpoqo noma mhlambe nje kunezikhathi ezithize kunezikhathi ezithize kusiyimpoqo kuyenzeka nuzuphalela mhlawumbe awomi kuyenzeka phela mhlawumbe nje ukuthi usuku uhamba uyoyihlalela etavern nje hayi ngiyohlala etavern uphuzela kuphi kanti esigodlweni akuyenzeka nuphuzele ngaphandle kwasesigodlweni ukuthi uhlole phambilini wake wahlola ungakayi ngisho uyothwasa kodwa esikoleni kwakwenzeka ukuthi ngibonele into yengane umfundi engifunda naye mangibona ukuthi iyangihlula ngeke ngitshele uthisha straight kusese uthisha ukuthi uyamtshela noma ngamtshela uyelapha yini ngamanzi wena manzi kumixile manzi muthi yabo kuningi nakho isikole manje ke ngoba usulokhu ngoba usuqedile ke futhi sekuphelile ngoba phela unaso nesigodlo ekhaya sikhona isigodlo sakho
Manje-ke ngoba-ke uthi ulinda ama-result ka-grade 12 ke shuthi uma uqede mawuthola ama-result akho-ke seku-right-ke sekwanele ngoba vese usunesigodlo wena. Kuzoya ngokuthi idlozi liyathanda ukuthi ngiqhubeke ngifunde. Uma ngithanda ngizoqhubeka ngifunde ngiyi-tertiary level, kodwa uma ngingafundi futhi ngihlale ekhaya. Ngokwakho wena ubufisani? Ngokwami bengifuna ukufisa ukuthi ngiqhubeke ngifunde. Ufuna ukuba yini mhlambe? Ngifuna ukuba yi-nurse or ngibe i-chartered accountant. Lento ye-nursing ngoba phela inabantu abagulayo laphana uzobe usubelapha ngobungoma noma kuney'thunzi amathunzi abantu ayinabo nobungozi ukuthi into ephathelene nabadala bakho uma siyaphazamiseka. No, ayinabungozi. Ngoba isebenza Abantu. ngoba vele usebenza ngoba usebenza ngabantu. Yeah. Awekho nama-challenges uma ngabe ufunda uphinde uthwase njengokuthi uyithole esikoleni usuwezela kwenzeka izinto mhlambe uthola ukuthi ngoba phela lapha nibuye nivuke ngo-6 ngo-4 ngobani awekho nama-challenges lento yokufunda uphinde uqhubeke uthwase. Maningi kakhulu. Maningi. Ungasichazisela nje. Okokuqala sivuka ekuseni like ngo-10 to 3 kanje siyavuka. Uthole ukuthi esikoleni ngine-class lapha 6. Kumele ngivuke ngenze yonke into okumele ngenze lapha kuqala ngaphambi kokuba ngiye esikoleni. Yebo. Yeah, uthole ukuthi uyafika esikoleni ekuseni uyozela. Uthisha usamuzwa sometimes uzozela uvele ubone siyabona usiyadecide ukuthi ngiyalala la kule class noma ngiyaqhubeka ngiyamlalela. Kuyafana ukuthi uyaqhubeka uyamlalela usamuzwa nothisha uyayicabangela nje uyozela. Ngoba sekuningi bengabe kusa-concentrate-eka kahle nasesikoleni kodwa-ke. Kodwa-ke siyabonga. Ngokuchazelwa kwakho ngoba phela uyachazelwa umuntu ongenile ukuthi kanjani. Owakho uyahambisana nendaba yesikole wayenjani yena ngokufunda? Uney'khathi-ke loyo. Ngesinye isikhathi, hhayi uyathanda ukufunda. Wayengasafuni futhi. Kubonakala ngokuthi izandla zizoshayikha eklasini, ngivale incwadi, ngivele ngiyithule. Othisha benza njani ngalowo mzuzu? Noma bese be-understand i-situation yakho? Okokuqala bengayi-understand, babe-confuse-ekile. So bangibuza-ke ngabachazelayo bagcine be-understand. So basuka ngithi okay la asafuni ukufunda njengamanje kufanele siqhubeke nabanye. Manje wena uyisangoma lesi sihamba ngey'nyawo noma mhlambe siyagqoka icathulo? Ngifake icathulo. Lapho ubuthwasa khona bekuvumelekile yini? Ya, ngivumelekile ngoba bengafuni sihambe ngenyawo. Kodwa ngokwentwaso khona ngokwenu nje beningahambi ngey'nyawo lapha? Umuntu uyihambela ngey'nyawo ngoba ey'thanda. Azikushisi ngizwa abanye bethi ziyabashisa. Shuthi ungaphinda mhlambe inamba yakho. Uthe konje abantu awubamemi kodwa uma elidinga usizo engafonela enambeni yakho sicela ungiyisho inamba yakho. 067 608 00 40. Cela usiphindele. 067 608 00 40. Cela usihlole yona. 072 81 200 20. Nawe ekuthwaseni kwakho awusuyeni wena ugobela ngokwakho? Njengamanje sengigobela lokho sengiqedile ukuthwasa. Sengisho ukuthwasa kwakho nawe ngingakuthola usunamathwasa akho mhlawumbe. Yeah, mawukuthi idlozi lami ladalela ukuthi lithwasise. Abakuchazelanga lapha no ukhona ukuthi wena uzokwazi ukuthwasisa abantu. No, abangichazelanga. Basitshela ukuthi amadlozi abantu ahlukene. Ngenzeka ukuthi uyathwasa uthothi idlozi lakho alithwaseli khona ukuthi lithwasise. Lithwasela ukulapha abantu. Uthothi nakhona lilapha abantu line-certain age. Abantu kumele balaphe. Uthothi lidila ney'ngane kuphela noma lidile nabantu abadala kuphela. Akunankinga nokuthi ukushada, unankinga nokushada. No. Kuvumelekile ushada. Yeah, mawukuthi liyathanda ukuthi ushade. Manje liyaphoqa mhlawumbe ushade nesinye isangoma. Akufoni. Umuntu mhlawumbe ngingafona le number le mangithi nami mhlawumbe ngiyifunela uthanda yikho nenkinga. Awulutho. Mangifona kanjalo shuthi uzongiblock. Hayi ngizokubloka. Akusiyo le number yomsebenzi le. Yeah, we only talk business. Akukho ofisa ukukudlulisa nje mhlawumbe emphakathini okumlayezo othize ngoba sesibona phela
bonke abantu manje bayathwasa kwenzeka imkhutshana lokho akukho wena ubuthanda ukudlulisa ngaphambi kokuba sivale. Ya, engakusho ukuthi ababe awe ziningi izangoma ezifake la ngaphandle. Yebo. Ezenza izinto uyitshela ukuthi uzosizakala kanti sifuna imali kuphela. So uyawe ukuthi ngaphandle khona abantu abaningi abasasithembi vele kodwa because sesibaningi kakhulu. Abanye abekho emthethweni. Umuntu usuke ngathwasanga usezenzela ngoba esefuna imali. Awubini kanti isangoma uma ungathwasanga? Kuyenzeka uthwase ngamaphupho. Oh, kuyenzeka. Ekugcineni kumele uveze khona ufakazi ovezayo emkhathini ukuthi okay lo ubethwasa ngamaphupho. Ekugcineni kufuneka isimane esithile sokuthi ubonge emadlozini wamukele ubonge idlozi. Imithi le esebenzayo le usebenza ngemithi elula noma enzima noma wonke umuthi uyafana kwena? Iyafana kwena? Kuyenzeka imithi uyiboniswe noma uhamba nawo ubuza emakhemisi nakochitha. Kuyenzeka kuyenzeka ubonise umuthi. Uthi bakutshela igama lomuthi uthi ngathi nokuthi uzoqala ngapha. Kodwa kuyenzeka umuthi uthini. Hayi uhamba ubuza lapha ukuthi hayi umuthi othize kulashwa kanjani. La enithwasa khona banichazela yonke into noma enye into uyichazelwa yidlozi lakho. Enye uyichazelwa yidlozi lakho. Uthisha kanti ubani phakathi kwenu omkhulu uthisha omkhulu phakathi kwenu nogobela ubani ochazela omunye phakathi kwakho nogobela ubani kufanele phupho idlozi lakho ngoba sometimes kuyenzeka lingacela legobela wakho ngitshela yena gobela shuthi ugobela uma umchazela ngalento kufuneke eze ukuthi uphupheni akunasidinga ukuthi naye mhlambe eze yiphuphe abanawo umona ogobela uhlukile abanye banawo umona kodwa phela ke bengavezi ngokwazi kwakho umuntu engakuphuca into oyiphiwe mhlambe eyithathe kube yakhe ayithathe kube yakhe wena usale umphuphe usale nje unje ufike ekhaya kunomuntu ogulayo and the next minute futhi sekuthathile benzele ukuthi abantu bebone ukuthi uyayithwala. Azikho neimpande zokugwema leyo nto. Zikhona. Nawe kodwa usemusha phela edlozini okunyakwa akakwazi. Ngakwazi kahle so. Injani imali lapha? Injani imali kulomsebenzi wenu? Ngibona abantu behamba ngezimoto. Khona ke imali. Yiyo lento efaka abantu. Ikhona nje ungasipha nje nawe? Hawu. Eyakho noma edlozi? Edlozi phela singasiya. Yiko ngoba phela singabantu ke phela ke izinto zasemhlabeni ziyathandeka. Hawu siyabonga kakhulu-ke sibonge kakhulu uMakhosi uNtsele. Siyabonga ukuthi usinikele lithuba sikhulume nawe. Abantu besazofona-ke hayi-ke bezoshela bezofuna usizo ngoba phela manje uphathani ishoba uphathani ishoba insimbi ishoba nensimbi ya ungangihlolela ni khona manje awu angithi kusegazini ukuhlola kwena kusegazini ungangihlolela ni ngakuhlolela kodwa phela khona manje nje khona sila noma ufune size siye esigodlweni ufuna size esigodlweni ku-unprofessional ngihlolela umuntu noma uyakwazi nabantu kubahlolela efonini befaka imali mhlawumbe manje ngisafika ngazi noma ngiyakwazi noma ngakwazi siyabonga kakhulu uMakhosi uNtsele siyabonga ukuthi usiphelele ithuba sikhulume nawe siyabonga siyabonga kakhulu